amazumba bakithi. Yazi amazumba afuna abahola impesheni ukuthi mama. Kodwa amazumba bakithi. Yazi amazumba afuna ngabahola impesheni ukuthi mambe. Kwakuthi nje uhulumeni akawaniki i-O350 ukuthi nje wena unikwa inyuka yokuthi uyizumba. Kwakuthi nje uhulumeni akawaniki i-O350 ukuthi nje wena unika inyuka yokuba izumba. Nama-out ashaya amazumba fune ngabahola o-350 ukuthi ashaya amazumba. Nama-out ashaya amazumba funa ngabantu kwa-O350 bokuthi bashaya amazumba. Phela ukukhanda izumba u-350 ezumba u-350 ukuthi izumba lona. Kumele niholele ukuthi niyidalwa nje. Kumele niholele ukuthi niyidalwa nje. Phela nje ukukhanda izumba u-350 ezumba u-350 ukuthi izumba likhona. Kufanele niholele ukuthi nje ayidalwa sawuhulumeni nina.